Kuleso ntaba. Enhla nasezansi ngiyababingelela abegwalagwala likaMenzi elisuka entumeni kwabhejishowe kwabhejindulinde kwaze kwaya kwabheja nolwandle nothukela isinakanaka seyincwadi ebeyibhalwa umalimade kwabamhlophe abelungu uhlamvana bhulumlile endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana uzulu ladumobala lapho kungemunga kungemtholo Ukhaba limele lodwa ngasenhlungwane, amanye amakhaba emile ixexeleku. Yisilo sakithi ondini leso, yisilo ucetshwayo kaMpande. Ngethemba basaphila abezulu eliphezulu, saphila thina kwaSokhumalo. Esithombeni nabeqhawe umfowethu ongumculi uSiya wakwaNtuli, nina bezulu eliphezulu. Ngizophosa itshe esivivaneni ngeqhawe lakhona kwaNtuli, uMavumengwana kaNdlela kaSompisi. Wakhona kwaNtuli nabeqhawe ubaba kaMavumengwana uNdlela kaSompisi wayeyiqhawe naye iqhawe lezilo zakwaZulu oShaka noDingane wayebuthelwe ebuthweni intontela ebuthwe inkosi Senzangakhona nabeqhawe walwa izimpi zeLembe walwa nezesilo uDingane wahola impi yaseNcome ngo-1838 mhla ka-16 kuZibandlela nabeqhawe wayelekelelana nesekela lakhe uNzobo kaSobadli wakwaNtombela wayebuye aziwe ngelikaDambuza nabeqhawe uNdlela kaSompisi ngesikhathi sesilo uDingane wayengundunankulu kaZulu nina bezulu eliphezulu isekela lakhe kwakunguNzobo kaSobadli wakwaNtombela yibona ababephaka izimpi zesilo uDingane oNdlela esizana nesekela lakhe uNzobo kaSobadli wakwaNtombela ubaba kaMavumengwana ke uNdlela kaSompisi uMavumengwana ke nina besilo wayeyimboza imboza elamboza inkomo ngeyintuli nina beqhawe wayebuthelwe ebuthweni lamamboza ebuthwe yisilo uMpande nina beqhawe ibutho amamboza lalande abantwana besilo uMpande esingabala naye uJininindi umntwana uCetshwayo kaMpande nabeqhawe lalibuye laziwe ngoThulwana ibutho lamamboza ibutho okwakukhona kulona uMavumengwana wakwaNtuli okunguyena esixoxa ngaye njengamanje nina bezulu eliphezulu uMavumengwana nabeqhawe unina nina bezulu eliphezulu ngaphambilini wayekade nina beqhawe eyingodosi ka lensizwa lena yasebathethweni uMondisa kaJobe eyayisiyinike ubukhosi sibuqhwagile ubukhosi bathethwa ngesikhathi sesilo uCetshwayo okushuthi kwakusanda kukhothama isilo sabathethwa isilo uDingiswayo yayisibuthathe ngenkani lensizwa yakwaMthethwa uMondisa kaJobe babebabili oMondisa nabeqhawe kwakukhona owakwaMthethwa kanye nowakwaSithole nabeqhawe lona engikhuluma ngaye njengamanje wayengowakwamthethwa wayeseqhwage ubukhosi ngenkathi kukhothame isilo sabathethwa isilo udingiswayo nina beqhawe isilo uShaka ke saphaka impi yayobulala uMondisa lona owayesethathe ubukhosi ubabungamfanele ngoba yena wayengeyena owasendlunkulu kanti futhi inkosi uDingiswayo yayinawo amadodana ayefanelwe yilobo bukhosi ilembe ke lathumela impi yayobulala uMondisa kwathi ke ingodosi izakhe osogidi kanye noNompiya yabathatha yabanikeza uNdlela kaSompisi uSogidi ke wazala uMavumengwana nina beqhawe nina bezulu eliphezulu uNompiya ke wazala uMphumela nina beqhawe uMphumela ke wayeyiqadi nina beqhawe uMavumengwana wayengowasekhohlo inkosana kaNdlela kaSompisi kaNdunankulu uNdlela kaSompisi kwakunguGodide uGodide naye wayeyiqhawe lezilo zakwaZulu leyingonyama zakwaZulu nabeqhawe nina bezulu eliphezulu Mavumengwana ke wabuthelwa ebuthweni uThulwana amamboza nina bezulu eliphezulu ngonyaka ka-1879 ngenkathi kulwa uZulu namaNgisi lapho uZulu wayidlela khona amahlanga kumaNgisi mhla ka-22 kuMasingana empini yaseSandlwana uMavumengwana waba ngomunye wabaholi Baleyo mpi, impi yaseSandlwana nabeqhawe, umholi omkhulu waleyo mpi kwaba undle hayi uNdlela kaSompisi, uNtshingwayo kaMahole wakwaKhoza, nina bezulu eliphezulu. Omunye umholi kwakuvuma indaba kaNtethi wakwaBiyela, nina bezulu eliphezulu. Nomntwana uDabula amanzi wayehola leyo mpi, welekelela lapho ekudidiyeleni impi, wahola ikakhulukazi lena eyalwa ngobusuku bangomhla ka-22, impi yaseShiyane, umntwana uDabula amanzi. UGodide yena, uGodide kaNdlela, wahola impi yaseNyezane eyalwa ngosuku olulodwa, ngomhla ka-22, yalwa ngosuku olulodwa nempi yaseSandlwana nabeqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho, nina beqhawe, nina besilo. UMavumengwana ke, kukhona isikole eNtumeni esaqanjwa ngaye, nina bezulu eliphezulu. Wayeyiqhawe uMavumengwana wakwaNtuli. So lokhu nje sibathinte njalo, siwathinte njalo amaqhawe akwaZulu, nabeqhawe, nabezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho. UMavumengwana ke lona ebesixoxa ngaye, nina bezulu eliphezulu, sewashayile kanyana uNondlini. Baphile abesilo, baphile abakaMbomboshe omnyama, umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela shimpi yakhe, umvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma, inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Isilo uDingane leso, isilo sakithi eMgungundlovu. Baphile abezulu eliphezulu.